Sisune Papalazi. We have this Papalazi Pro product esifuna ukuthi sinibonisa yona. Izwa Papalazi Pro uma ngabe une Papalazi, iyaqeda Papalazi. This product uyisebenzisa kanjani? Uyathatha nje this whole bottle ulifake esigubhini sakho noma kuglass lakho, uphuze ekseni before emsebenzini, uma uvuka mawubuya emjayiveni wakho, uphuze ekseni namanzi abandayo. This product iceda utshwala esystemini yakho, kunikeza energy ukuthi ufike emsebenzini uhlakaniphile uhlahlambile. Siyazi kunabantu abaningi abaphelelwe umsebenzi ngenxa yePapalazi. Ungalali emsebenzini uzuphelelwe umsebenzi, ingane zakho zizolamba zizodlani. Phuza this Papalazi Pro ujive ube mnandi, wazi ukuthi kuseni nebackup. Papalazi Pro all 25 rand etholakala konyanga yamacala, iceda utshwala ku system ngokutshwala buyaphela. Even if umsebenzi wakho bayakupompisa, mawufika upompa akuveli lutho. Utshwala bophilile ku system, takes 1 hour to work. Ungayiphuza nje ekseni mawuvuka before uyogeza. Usumawuqedile ugeza, mawusogcokile emsebenzini ube so fresh, igazi lakho libe selihlini lingasanatshwala. Uyayiphuza nje lento le kuphela nje ngamazi abandayo, anomsebenzi omningi. Papalazi Pro 25 rand. If you need it, contact inamba yethu, contact Mkhunda bezinyanga yamacala. Each and every platform sikhona as inyanga yamacala. Thank you very much konke umuntu osesithobala ukuthi silalele. Likhumbule ukuthi kuyangana sixazululo ukuthi ibe inkinga usho ukuthi nesixazululo.